okay lona ngiyalizwa mengithinta induku yabo kodwa ukuthi ibe nokunyakaza noma ibe nemizwa hayi lutho Akwenzeki. hayi lutho. Yo. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi izigameko zempilo. So-ke libuyile-ke uhlelo, ngibonile ama-emails wenu angangozulu. Ngizolokhe ngidopa nje kancane kancane ngibuyela kunina. Menisafisa ukuza ningeza ayikho inkinga. Igama lami-ke uStufuza Dlangamandla Zulu. So njengoba ubhuti engivakasheli namhlanje uzosichazela ngesigameko sakhe esamehlelo okungenzeka ukuthi kwayinawe lapha ekhaya mhlambe cishe wehlelwa into ecishe ifane neyakhe mhlambe kwayinawe ungasizakala. So-ke asike sizwe ukuthi ingabe kuzokwenzakalani. Sabona kunjani? Ngiyaphila sisami unjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi isibongo nendawo osuka kuyona. Okay. Mina siswami isibongo ngwakashangase. Yebo, ngokudabuka ngidabuka eNdwedwe. Ngase ngakhulela edolobheni laseThekwini ekuthiwa indawo kuthiwa iNtuzuma ilokishi. Oh, okay, khulela elokishini. Yebo. Benjani impilo yakho usakhula? Mhlambe ukhule phansi kwesandla sabazali boba u2 or isandla somzalo oyedwa noma mhlawumbe ukhulu noma ugogo noma o-auntie noma lo? Ngayibeka nje iqonde ukuthi ngisakhula mina ngikhuliswa ugogo. Kodwa manje bekumndeni ongajwayelekile kahle ngoba manje ubaba wami ebedlala indima ubuma ebedlala indima ukuba ubaba. Kusho ukuthi udalwe ube single noma udalwe ngendlela ukuthi uthanda ubulili obufana nobakhe? Yeah, into esingasho kanjalo uthanda ubulili obufana nobakhe. Oh, okay. Yebo. Okay. Mhlambe-ke ukhule ubaba evele enjalo uthe ubheka nje wabheka ubaba udlalela ama-team o2 or uyinto iyamanje nje esanda kushintsha? Well, ngisamncane ngasho iqiniso lokuthi nganga-understand nami ngangaqondi kahle ukuthi kwenzakalani. Yabo. Kodwa ngithe sengikhula ngabona ukuthi okay amantombazane ahlekiswa kanje. Yes. Abafana ubadlalisa kanje abangani bakho bafana. Ngase ngiya-understand ukuthi hayi ubaba yena udlala yiphi indima yabo. Okay. Njengomzali wami angazi ngamxeka. Oh, okay. Kulungile. So lokho akuyona into ebeyingcindezi kuwena mhlambe uthola ukuthi kune parents meeting dingeka ukuthi avele njengomzali wakhe esikolweni and abantwana ofunda nabo bayabona ukuthi ubaba wakho nje unesimo esihlukile. Ayicindezelanga leyo nto? Hey. Hayi kona ngeke ngiqamba amanga. Ngabe ngiqamba amanga mengithi into engangihluphi le. Ngangiye ngibe nokuyicabanga ukuthi phela uyazazi nawe ingane zesikole. Yes. Yabo azibekile phansi. Mayibona nje into engayijwayele ihlayo. Okay. Yabo. So ukhule phansi kwaleso simo sokuhlekeka ukuthi unomzali onjani? Yebo sisi mhlawumbe ngasho kanjalo. Kodwa sekwadlula lapho noma inhliziyo yakhe sesibuhlungu? Ukuthi ngathi ngikhula ngabe umuntu one-understanding yabantu ngokuhlukana kwabo. Okay. So ngasho ukuthi ngadlula nga-understand ukuthi akwakubungani. Oh, okay. No, kulungile. Yeah, so ubaba usaphila ukhona? Yebo usakhona ubaba. Okay. Yebo. Manje-ke ngicela singene kulesi sigameko esakwehlela. Ungizwa ngikubuza ukuthi ekukhuleni kwakho besinjani isimo sakho, ukhulu umntwana onjani? Ngoba ngifuna uku-understand ukuthi uba nesigameko usuka kuphi, ukhule kanjani, kwenzakalani? Because kuyenzeka ukuthi igameko esijwayele ukwenzekala zona sesikhulile uthole ukuthi ziyimumva lethu. So ngifisa uku-understand-ke ukuthi kwenzakalani, sithini isigameko, kwenze njani? Ngathini mina sisoma ngisho ukuthi ngizoyiqala ekuqaleni. Yabo. Sithemba ngizokwazi ukuyisheshe nje uyicacise le ndaba. Yabo. Futhi ngikhula uyazi ngithi ingane evumelekile ukuthi ziye emtholampilo zami ziyosoka. Yes. Yeah. Okay, futhi nami ngayiso ubaba ngiyosoka. Uma ngiyosoka
Okay, obvious ngiyakusaba ukusoka yabo. Phela zonke iy'ngane ziyakusaba, iy'naliti ayidlali yabo plus ziningi futhi yabo. Akudlali phela ukuxebuka inyama ubhekile. Yeah, yeah. So mengifika, hayi okay, yenziwa into eyenziwayo. Ngeke ngisho khona into engiyikhumbulayo ngoba manje imijovo yakhona ile ekhathazanayo. Yes. Yabo. So mekwenziwa wena usuke unjengomuntu ofini. Yes. Yabo. Kodwa musi i-procedure izophela uyezwa ukuthi kwenzakalani ubuhlungu bebaregister. Nemijovo iyaphela phela egazini uzwe iy'nhlungu nje zinjengoba. Yeah. So kwathi kuphela lamaviki angibekelwe wona ukuthi ephele kuphole isilonda. Yes. Yeah, ngisangezansi. So kwathi kusa kanjalo kwaba ukuthi okay lona ngiyalizwa mengithinta induku. Yabo. Kodwa ukuthi ibe nokunyakaza noma ibe nemizwa hayi lutho. Akwenzeki. Hayi lutho. Yo. Mhlawumbe waphinde wabuyela khona emtholampilo uyochaza ukuthi sithini isitori kwenzakalani mhlawumbe bakulungisele. Okay, so imtholampilo singayihamba yabamningi ngaya ngisho kule engasukanga kuyona. Okay. Just ukuthi ngibe nolwazi ukuthi kwenzakalani vele yabo. Ngoba into esabisayo le kuyona futhi ejwayelekile. Yabo. So usizo engalithola fana ukuthi alibanga usizo. Yabo. Banginika into enjengamaphilisi mhlawumbe ngakwazi ukuthi isheshise imithambo. Okay. Ehamba khona ngaphakathi. Amaphilisi okubooster. Yebo. Okay. Obviously amaphilisi okubooster awasizanga. Yeah, kwangathi nje ngiyayigwinyela. Ukustila kwenzakalanga lutho. Akaze kwenzeka lutho. Yo. Mhlambe mangase kuthiwa okay, na umuntu obunayo kwi-relationship noma ngaleso sikhathi noma cha? Yeah, yena umuntu nganginaye. Unaye. Kwakwenzeka akuvakashele endlini. Mhlambe kuze kufinyelele ekuthenini uyakhumula nje yena wonke. Okay, mina ngisho iqiniso mina sisiwami. Ngumuntu okusabayo ukuphoxeka yabo. Okay. So mina njalo ngihlezi ngizokugwema. Yena nje bengimgoqa ngokuthi asahambe sobonana ngaphandle yabo. Indaba yasendlini nje cha. Hayi, endlini ngiyazi ukuthi hayi endlini hey kwenziwe ibukwayo yabo. Isimo sami ngiyasazi yena akasazi. Okay. Yabo. Bewuneminyaka emingaki ngaleso sikhathi? Ngiqala ukubonana naye I was 16 years. 16. Usoke uneminyaka emingaki? Ukusoka ngasoka ngimncane. Ngina 09 kanje. Okay. Yeah. Yo, ayi ngisibe sesiside kakhulu kodwa isikhathi. So, mawuthibosana 9, umuntu ona 9 usekhule ngokwenele ukuthi uyakhona ukubona izinto ezenzakalayo emzimbeni wakhe. Yeah, because isikhathi esiningi mina umfana wami uzothena 3 this year ngoJuly. So ngibona uthola ukuthi mevuka ebuthongweni. Yeah. Umzimba wakho uyazibonisa ukuthi okay nangivuka. So wena ngaleso sikhathi mawusothi ubosana 9 shuthi uqale unothisa kahle ukuthi okay mengivuka ekseni ngathi ayikho into eyenzakalayo ngiyathula nje ngathi kwenzeka lutho engathi angivuki ngathi nje. Yeah. Biphatha kanjani leyo nto leyo? Ngayibeka ngithini le ndaba. Wona umbuzo serious lo ngibuza wona, yabo? Ngoba ngathi bengiba nokuxwaya nami, yabo? Ukuthi kwenzakalani manje? Ukuthi kwenzakalani manje ngoba phela ngiyazi ukuthi mumfana vele muvuke ekseni mhlawumbe nento ekanjalo, yabo? Yes. Ngithola ikhombile. So kodwa emva kokusoka wena lutho? Hayi lutho. Lokhu ngayigcina lapho nje ukuyibona nje kube ngathi hayi ikhona yasebenza. Okay. Nakhona kubuhlungu ukuthi phela vele ngangisayingane lapho ngangatholi ngisho nengihlekisana naye. Yes, wasomncane kakhulu una 9 years wasomncane. Yabo. Yeah. So nje ngalinyazwe lokho. Yo, kwaze kwaphelela phi ke phakathi kwakho nosisi lo ohlezi uthi aniphume nje nephandle hayi endlini? Hey. Shuthi nakhona mase ngithi ngiyayibeka le ndaba hey. Ngathini? Shuthi usisi ngajola naye iminyaka engango-3. Okay. Okay, unyaka wokuqala. Okay, ngangumuntu o-secretive. Ngendlela ukuthi angimele ngazi ukuthi ngiphila kanjani. Yes. Makumele engazi ukuthi ngihlala laphi.
ngenzani empilweni, ngumuntu kanjani yabo. And then unyaka wesibili ngavele ngazizwa ngathi ngivuka ukumthanda yabo. Mengivuka ukumthanda ngithi awuthi ngizame yabo, ukuthi okay yebona leli side leli mhlawumbe angazi mhlawumbe nayo ke licabanga yabo, njengoba nami ngilifisa yabo. Angazi ngangenwe yini kodwa nakhona ngoba phela it's like ngangazi ukuthi kuzofika kwenzakaleni. Yes. Kodwa ngenxa yokuthi ngiyamthanda was willing ukuzama yabo. Ngisho mase siyafika sekumele ubafe ngifakazele enze yona njengenjwayelo yabo, nje ngiphola inhliziyo mengikhuluma ngayo le nto yabo. Wazi uze wagcina usizakele noma namanje usabhekene naleyo nkinga? Ukuthi sengizame indlela eziningi yabo. Ngizamile abantu besiZulu, ngizamile abafundisi, okay, umtholampilo njengoba ngishilo, even ngisho ama-psychologist yabo, ngoba ukucabanga mhlawumbe into ehlangene nengqondo. Yes, yabo, ngeke ngazi kwenzeka esibhedlela noma kanjani kube ngidideke yabo. And nezinye iy'ngane zijwayele ukuhlekisa ngami njengoba ngishilo ukuthi ubaba waye yabo. So zayinokuthini ngithi hayi vele ubaba wakho wamnika into engasebenzi yayibona into kanjani. Yes. Kanti leyo nto ayingafiki kahle kumina mengikhuluma iqiniso yabo. Yeah. Yo. Ngasho nje So kahle kahle mawuthi 9 years shuthi wena awumazi nje umjida ekufakazela. Uzuya uthi qwebu umqondo uzuyahlakanipha nje awumazi ukufakazela. Hey. Angazi ngayibe kanjani le ndawo. Hayi angimazi. Iqiniso nje lihle. Asikisi. Kodwa ke mawuthi usuhambile ama-psychologist angiboni mhlambe ngayinto right le ukuthi sikubhukhele because vele usuke wakwenza before. Yeah. Okwami ukuthi ngingase ngikucelela usizo ebantwini ongenze ukuthi mhlambe khona omunye umuntu osekwabhekana nenkinga obhekene nayo njengamanje wathola ukulapheka. So ngiyacela ukuthi ungivumele ukuthi ngishiyele nenamba yakho ukuze ngizokwazi nami ukuthi umuntu ofonayo athi ufuna ukukusiza akuthole kalula. Ungabe umuntu ovala ifoni ke. Sisi wami ngajabula kakhulu nje, ngingabonga nje. Hawu ngajabula kakhulu sisi wami. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyabonga mina sisi wami. Mbuke lapha ekhaya mekukuthi ikhona indlela obonayo ukuthi ungakhona ukusiza ngayo esimene esinje. Ngiyacela Nkosi yami, siyacela inamba ile lapha evela escreenini ethi 062 219 7748 ukuthi ufonele yona and sikudlulisele inamba kaBhuti uShangase because ushilo wathi akamind ukuthi angishele inamba yakhe. Mekuthi unalo usizo ongase umnikeze lona siyacela ukuthi uxhumane nathi kuleyo namba oyibona lapho escreenini. Angeke ngize ngivume ke ukuthi ayimemeze inamba yakhe la because ngenzeka ukuthi ngaqhamuka nabanye abangenazi inhloso ezinhle abangenalo usizo uthola ukuthi sebezodlala ngayo isidingo singekho. Asikho isidingo. Lento le into eserious enaziyo nani ukuthi iserious kangakanani and ibhlungu ukuthi ungaboni ukuthi kwenzakalani kumzimba wakho, unga-understand emva kokusoka. Asisho ukuthi lapho mawunomntwana ekhaya ongasokiwe ukuthi sithi ungamsoki umntwana. Cha, hambani usoki abantwana nani bobhuti bethu asebekhulile abadala bangakasoki namanje. Sokani bafowethu, sokani, kubalulekile ukusoka. Akusho ukuthi inkinga evelela ubhuti nawe izokuvelela. Cha, hamba uyosoka nje ungaviki ngezinto eziningi. Cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Mina ngiyanithanda kakhulu. Bye. Black Life TV.